Sanibonani ke Bongiwe Ndlovukazi ngiza nendaba wena ozanani nendlebe. Namhlanje ke sizokhuluma ngestory esishisa base gaxa sendaba. Umngani wethu ke akanaye isibling yakubo so akekho umuntu azoshare naye istory lesi. So udecide ukuthi ashare nathi and udinga iadvice yenu. So umngani wethu uthi Bongiwe mina ngashonela ubaba wami uma nobaba besasihlala ndawonye and then makushona ubaba umuntu owayesupport ekhaya esenzela yonke into uma wa decide ukuthi ahambe aye kwenye iprovince ayosebenza makasebenza ukuze akwazi ukusondla uthi but guess what umama kahambile kule province le yesebenza akazaza asifakele nje imali ngisho isente elilodwa uthi ke so mina ngaleso sikhathi benginomntwana umfana sengisikhulile nje manje sengineminyaka u30 okay fine uthi uma bese lapha kule province asebenza kuyona mina ngihlala eGoli uthi kule province la asebenza kuyona bese thola boyfriend ay nami ngimjabulele kuGeli ukuthi okay fine uGeli uthole iboyfriend and also kuzomsiza ukuthi ahile from ukuluza ubaba and also she at least akalindanga lokho eba broken you know ukuthi ubaba ushonile uthi ke uboyfriend kama was really nice because nathi besithumelela imali esenzela yonke into esifunayo like uguy was just there for us why we nathi sasiqala ke sesithola imali ke manje from umzali because uguy wesithumelela imali ukuthi asondle asupport okay siqhubeka isikhathi masiqhubeka ke isikhathi uma ujabulile uguy wakhe usithumelela imali nami la eGoli ngoba ngisele ngedwa nengane yami yomfana ngize ngicine sengithola uguy ngishela lo mfana lona engimbone la ubesebenza kwi-construction lana ngasekhaya ngishela ubhuti nje womshangani uthi ngimuthande qome ngimbone nje ukuthi wow what a man uthi ayikho ke into abengangenzeli yona uthi bekangiphatha kahle mina nengane yami uthi nje engitreata kahle nje ngalendlela leyo ubona kahle ukuthi you know window eqotho umfana athe kuze kushaya isikhathi la umfana khona ayeke ukusebenza eGoli izimuve icompany yakhe iyeThekwini makafika eThekwini umfana uyaqhubeka uyasebenza uyangifakela imali uthi ngiyibone nje ukuthi impilo yami yahlangana yonke into yahlangana ngaso sikhathi uma remember uhleli kwenye province usebenza khona okay fine ngithi ngijabule ukuthi mina at least nginendoda uma unomuntu wakhe ngalena you know we doing great hayi lutho kuma ahlukane nendoda yakhe makahlukana nendoda yakhe uma useyafuna ukubuya manje ezela eGoli and la eGoli ngisemqashweni owami umqasho uma yena besingenayo thina indawo la sihlala khona sobabili khona uthi so mangithola umqasho uguy naye ubenomqasho wakhe eGoli la bethi makabuyile abuyele kuona but ke sase decide no guy ukuthi and then sizohlala sobabili ndawonye because anyways ujwayele ukuthi ahlale nami angahlali nobani emqashweni wakhe so sase decide ukuthi sihlale ndawonye ke noguy nangampela sahlala ke ndawonye noguy up until ngelilanga uma afone athi enene uyeza yena eGoli ufuna ukuzongivakashela ufuna ukubona ukuthi ngiright yini mind lo muntu akangithumelela imali akangenzeli lutho nje njengomzali and uthi nami I'm not even expecting anything from her because I'm an adult you know according to her so uGeli afike makafika so afike bese ke mina ngithatha iboyfriend yami sihambe siyobhuka ehotel okay sihlale khona ke hotel so siplan ukuthi ke uGeli njalo makeza ezongivakashela mina as umngani wethu kusho umngani wethu yena uthi njalo makafika uGeli funeka afike iboyfriend ingekho ihambile ehamba nomsebenzi noma if ekhona abatshela ukuthi uyeza bese yabhuka ngelinye ilanga uGeli avela decide ukuthi avele nje azongifika ekhaya engabatshelanga ukuthi and then uyeza uthi ke ngiphinde futhi mina neboyfriend yami sibhuke sihambe sehotel simshiye endlini masibuya ngakusasa uGeli usewashe ingubo zendoda yami phela usewashe ingubo zomfana lo engithandana naye ubhuti lo umshangane engithandana naye mara mina nomzukulu wakhe akasiwashelanga uthi ngishokheke yazi uthi ngishokhe lento yokuthi ngibuka ukuthi like uma why ewashela indoda lengithandana nayo but akangiwashelanga mina uthi like we were very suspicious because ngangazi ukuthi umali umfana lo ngithandana naye akamfuni and all of a sudden uma useyaqala uyamwashela uthi ke you know Bongiwe ngixoxa emsebenzini and then people told me ukuthi no angihambe ngiyo kumuntu ohlolayo nangampela ukuthi uGeli ahamba kumuntu ohlolayo makaya kumuntu ohlolayo guess what umuntu ovelayo bafaka nezichitho nako konke kuvela umama wentombazana uthi uma uthi kuba bonke abathanda zengibahambayo kuvela uma unaleza ingubo ayiwasha ngazi nokuthi uyiwasha ngani lezi zomfana okay siqhubeka isikhathi
useyamazi usisi ukuthi uma wakho uyathakatha siqhubeka isikhathi bahlale nendoda nje kube mnandi kuze kufika isikhathi la ugirl khona uba pregnant awuzozwa yini abe pregnant ugirl uma wakhe angamtsheli amtshela ukuthi athule angamtshela uma wakhe ngalesikhathi sisu sisa ne kwi first trimester angamtshela uma wakhe ukuthi pregnant later ke bese yamtshela ukuthi uma wakhe pregnant ke uma wakhe nje angajabula abangabe umuntu ojabulayo nje ukuthi enene upregnant abese yambuza ukuthi mntanami indaba leyo ndoda uhleli nayo uhleli ngoba naku udinga uthando from mina noma udinga imali umqomela ukuthi umthandela imali uthi amtshela ukuthi ma I truly genuinely love the guy and I think the guy loves me back. I don't understand ukuthi why ungamfuni because ayikho into embi umfana yenzayo nangampela uthi ke kuze kushaya isikhathi ke la ama colleagues akhe emsebenzini afuna ukumenzela khona ibaby shower then they ask uGuy ukuthi uGuy enze njani akhiphe imali yekhekhe nangampela uGuy akhiphe imali yekhekhe abese beyamtshela ukuthi angamema ifamily members zakagele abese uGuy atshele umama noaunt ukuthi okay umama wamngani wethu ukuthi uyamema ku baby shower kwenzelwa ugele ibaby shower kwenzelwe ke ulokhuzana ke umntwana ibaby shower uthi ke makwenzela ibaby shower athu auntie nomama wengane nomama kamngani wethu athi ngeke beze kulo baby shower because they were invited in such a short notice in like they were given just isonto elilodwa to be part of that baby shower so they're not going to come bese bengezi ngempela ke bese yasho ke umfana ukuthi naye ama colleagues agela amtshela in a short notice that's why naye washo late nangampela ke bakwade bangezi kwi baby shower ama colleagues bamenzela ibaby shower ibe yinhle nendoda yakhe ayikhona and she had the best baby shower ever hayi siqhubeka isikhathi uthi enene umama bese thumela ama messages abebe wathumela back and forth between uauntie no mama uthola ukuthi enene umama uthi yena yena bevele ngekazayi kulo baby shower ibaby shower yani yona leyo and also uthi umama mhlazane ezobeletha ucela ugeli nje ngosuku abeletha ngalo maka wamtshela nje ukuthi useyasikwa uye esibhedlela uthi uyombopha nje ukuthi angakwazi ukuthi akhiphe ingane ukuze aze oyedwa wabo kufuneka shona uthi ugeli ngavele ngashokheka ukuthi manje how uma why engithumelela lama message uthi bese ngiyawafunda ngiqede umama akabona ukuthi uthumelela umuntu orongo lama message abese yawa delete hayi uthi ngimtshele mina uma ukuthi wa delete late la uma messages bese ngiwabonile uthi nangampela ngosuku kufanele abelethe ngalo ugela ngamtshela uma wakhamba obeletha abuye uma mase yamtshela masebelethile bese yamtshela ukuthi sebelethile umntwana entombazane uthi umama indlela amthuka ngaye emtshela ukuthi ubolile waye ngamtshela ukuthi uyobeletha uthi uma ngivele ngixaye ukuthi kanti akakhumbulini babebhale message beno auntie bephendulana bethi enene mina leyo ngane ngeke ngize ngizala kuzofa mina noma kuzofa yona uthi manje into engistressayo sisibonge ukuthi uma usefuna ukuza azohlala nami eGoli usethi umsebenzi uphelile laphana uthi ucela simvulele isikhala uthi enene uzosondla uzosinakekela uzokunakekela nezingane zami uthi mina ngiyamsaba uma because yonke indawo la vela khona kuvela ukuthi uyathakatha uthi angifuni ukuhlala naye uthi uyacela ukuthi nimnike advice ukuthi nimtshele ukuthi enze njani because yena she does not want to stay with that woman in her home. Ngizaleni adviseni ma umngane wethu sikhumbula ukuthi unenkinga phela umzali wakhe lo uma wakhe you know so I think kunzima kwakuyena ukuthi inhloko ihlukane nomqala isixhanti angazi isizulu sithiwani lapho kodwa nje zamani ukuthi nima advise ukuthi akenze njani but mngani if lokhu uqhubeka uhlala noma wakho uzugcina kubulalela izingane zakho uyingozi ufunani kanti ngiyabonga